Nasuka lahlala bafethu ku-episode 80 we-adulting. Awu ezibhlungu bafethu ayipheli phela ngithi udlulele emhlabeni ubaba kaBonga, and this episode ephume namhlanje kumhla ka-22 in January 2024. It's nothing but short of drama. Noma kunjalo kuwumncwabo still siyakhipha. Siyambona laphana ukhona ubaba omncane owakhe uBonga, umfowabo kababa wakhe basically osuke efikile ezosiza, and usho zonke izinto exakile lezi. Unkosikazi kaMpho uZitho nayo ukhona lapho khona kule ngxabano yabo phela ngoba setholile ukuthi uMpho sekukhona ingane ayitholile ngaphandle. Kukona konke futhi nalokho khona noNcumisa. Hayi bafethu, hayi asikebeleni phezukwayo. Welcome to my channel bafethu. Igama lami ngu-Azadi. Welcome. Please don't forget to subscribe and press that like button bafethu so we can communicate and see our notifications whenever I drop reviews of some of the favorite shows on Wabuka TV. Let's get to it. So itiqala bafethu episode 80 we-adulting. Sibona ubaba omncane who is played by uDumsani Dlamini, ubaba kaDoja Cat. So this is how it goes. Ubaba kaDoja Cat laphana doesn't hold any bars back, and he is like ubhuti ngoba eshonile nje, angithi niyazi abantu baya sacrifice kuyathwalwa ngapha. Umfana lo ngoba ecebile nemali sho uthwale ngayo yize ngobelele lapha. Icabengeni bafethu lonto le kuwenzeke into kanjalo, and ayizange ngiphathe kahle uBonga lonto le abalwa nje ngempela baxabana wazokhuluma indaba ukuthi akamkhiphe egcekeni. Ubaba kaBonga, ubaba omncane kaBonga is troublesome. Afika amajita segoli, funny enough uTsikitsi wafika nododakazi wakhe uNcumisa. I do not know why, but ngokuchaza kwakhe uthi usekhathele kumshiya ekhaya ngoba uhlezi exabana nogogo, ingane encane ena 14. I do not understand it. Is it adolescence? I do not know. Or is it just rudeness, or is it just freedom? Ubuyazi usiyathanda uzoyekelela uthenze noma yini angazi. Namajita khona ke wonke kuvuvu khona noMpho khona. And then amakhosikazi abo ke noma abantu abaphilisana nabo njengoZelda laba nonkosikazi kakhe uMpho bafike on a later stage. Anyways, as time goes by, uBonga is preparing ukuthi kufanele kuhlatshe isilwane, and bafethu yabona bafethu umjita wasemakhaya kodwa uhlale kakhulu edolobheni. It's talking about isilwane njengaso iskapu nenkomo kufanele bizohlinzwa ebusha ngoba ebaleke ukuthi angakhulumi nabo omncane wakhe obexabene ngoba phela ilona lungelo likhona lomndeni elingakwazi ukuthi lenze zonke izinto efanele zenziwe. Hayi umjita wavutha ngithi wamtshela ukuthi hayi akumelanga uzokwenza kanje bafu. Kumele ukuthi umfonele ubaba omncane khona ezokwazi ukuyilungisa lento le, or otherwise ndoyenza lamabhadi baselokhu busy kanti ubaba wakho kumele akhanisele into zakho, yabo. Bathi sihambile khona ubaba omncane wakho uthi baba omncane kanje baba omncane khona sevumile washo nokuthi ke umncwabo ke wemfana ngiyafuna ukuthi uhlalwe abantu abathile, akafuni ukuthi uhlele ngalendlela uBonga ahlele ngayo. Ubonga gcina sevumile ngoba into azoyesha phela. Wafika ngempela ubaba omncane wenza yonke into yakhona isilwane wasithandazela washonisa impepho blah blah blah. Hayi kwaba kanjalo ke. And then on the other side of town unkosikazi kaMpho wathi efika wahamba bafethu eyokhalisa lapha ya uMakabonga phela kulesa sahlakalo. Befikile benoMpho bezomkhalisa lapha ya. The next thing boom, nangu madoda unkosikazi kaMpho usededela manje amavaro ukuthi we mama ngoba usibona nje sinengane ezimbili mina noBonga, kodwa uBonga kahle unengane ezintathu. Sizokhipha lento ke manje eyaphalisa ukuthi uMpho nangu sevele wenza njalo ukuphalisa. Umama vele kanti ngame ukukhuluma naye bantu ntombazana amchazisela isimo ukuthi awusiye oqala angeke ube ogcina, kumele uzame uxole kanjani. I won't say it was wrong advice or good advice. I-advice naye umama ayaziyo ngenxa ye-age gap nangendlela akhuliswe ngayo, so I wouldn't know. Anyways, kusekusanjalo uTsikitsi busy nalengane yakhe. Ibhizi uyajaha, uyayikhuza, uyayithethisa, ingane yamphendula. Ungangenzi wena ingane encane athi na 8 years. Bafethu kuthe behleli namajida ebusuku bayikhuluma le ndaba uthi angazi ngizoyithini indaba lengane, angazi ngizoyithini. Ngiyazama ngenza konke ekumele ngikwenze kodwa ayizwa lutho. Angazi usengenza umuntu ongasiyena. Phela ngiyena umuntu kanje. Uyaqhubeka kwasho ukuthi nje yazi lengane mayime lapha phambi kweni uma wayo uNatasha nje straight. Hayi amajita aqhubeka amyala ngendlela amyala ngayo ukuthi hayi no bafo ufuna uzame lokhu uzame kanje wenze kanje yabona kuningi nje abachazile. Anyways, moving forward, the following day hayi ke nale tende liyafika lifika nale genge ehlanganisa ubaba omncane. Itende linjani bafethu lona lihle kodwa phela lifika ngevelele ubukhehle awuyiqonda into yakho usozakalana. Hayi uBonga athi ngeke baze bafika abantu bazongena egcini benje. Hayi ngeke uze kwazi. Ngeke uze kwazi. Hayi wagcina sevuvumile ke bandla uBonga ukuthi abangeneke ngoba phela ayibona abantu abavunyiwe endaweni kuthiwa sebefihle bafihla icukuthana necukuthana sendaweni. So Bonga
to accept it ukuthi labantu ibona bazofihla. Athi ubonga ngifuna ukwenza iclass mina, ngifuna ukwenza into ecokeme for ubaba ngimfihle ngesithunzi. Hayi bafika labantu laba kuthe kusenjalo ke bafethu yaqhubekela indaba. Hayi sekuzoba usukela umncwabo ke bahlale kabomndeni bandla ke umama naye amyale ubonga ngendlela amyala ngayamcela ukuthi ufuna ukuthi ahambe umgqokisa yiphi isudu njengoba bezihamba ofihla amtshele ukuthi ke kumele mfana uxole ukuna konke uyisa sekwenzele kona ngoba wakhe bekuthanda wena ubona ngenye indlela kodwa wakhe bekuthanda yazi. Hayi umfana kuse ngathi kuba ngconyana ngala kulolo busuku bokugcina nangu umpho baxabana manje nolento lapha yana nonkosikazi wakho uzethi baxabana kuyaqhajana kanje nekamereni the next thing sekumdavaso hayi njalo into yothando ungake nje uyingene ngoba uyosala wedwa nje buka manje sebenzani bona anibhekeni anyways bafethu ayiqhubekele ibe njalo indaba kube usuku lomncwabo sekulindwe isidumbu ke manje akusaziwa ukuthi kwenzakalani iphi ihesa ukubonga buzo babuncane yabona abantu bakho sibenze njani baphi manje baphi awungitshela ukuthi baphi babuncane seyawumancane nokusabi phela labantu labo bazoza kanjani angazo nomuntu onjani wathi yona abancane kade ngayibona into yakho what ubhizi la unyusa amaprize abantu ofuna ngibasebenzi ngoba nawe ufuna ukwenza imali kwawena nawe ufuna ukwenza imali ngayo yonke lento le kwaxabana kanjani yafika ihesa nayo isho untuthu uya overheater kuningi nje kwalapho ethu uyahamba ubonga ufuna ungena emotweni yakhe abuyele eGoli nanginokanyisa come to show madoda hayi kwamnandi kanje nembona ngokuKanyizwa wazi umduduza ke kwaba usuku lomncwabo kwafihla kahle bafethu wakhuluma ngoyise lapha nobonga baduduzana nomfowabo kwamnandi kanje yonke le nto leyo kwase sekufika egcineni ke wahlala ke lapha nonkanyeze sezemnikeza iplate ethi madoda abazi nekhona imama namhlanje azi nginineza ukudla kwalo kuthe kusenjalo besahleli kumnandi naye ubonga bandle bonga ukusekwa unkanyezi nako konke lokho come to show naye uswahlala insizwa yaqhama uthi sithandwa yini manje wasudla ukudla ongacacile ngaze bakufakile izinto ezithile awulethela nakho kwakho naye ubonga usathula uthi manje ubaneke lo nango manje uKanyizwa sayibika indaba uthi yena baba ekhaya ke lo uthabisa yaphela kanjalo lesingaze nokwazi ukuthi khona umuntu bengayinayo nokuyinaka indaba yering untombazana usikanti useyingodusa bafethu anyways ke phela kanjalo episode 8 bafethu we adulting namhlanje kumhla 22 January edlala ku Showmax ephuma every Monday bafethu. Thank you so much for coming through, for subscribing to my page. Ngiyabonga support, comment bafethu, ningitshela sinengicabangane ngale show bafethu.